Ngiyamxosha umfana. Ngiyamxosha. Beka i-1000 sibali. Ngiyamxosha. Ngifuna kodwa ukuqasha sibali, ngifuna ukuqasha uZakwe azoba usicapha. Ngiqashe no Duncan. Awubheka abantu bagcwele. Buka abantu bagcwele umgwaqo bese kuthiwa. Bese kuthiwa abantu abekho. Bese kuthiwa abantu abekho, abantu begcwele umgwaqo benje. Ngifuna ukuqasha uSjava, ngiqasha uZakwe noSjava nomkhaya, ngifuna ukumqasha umkhaya naye azoba usicapha. Hayi ngila eFreedom Park. NoZakwe. Hayi ngila ngako Shoprite ngiyakhona. OMusic basebancane no Anzi, hayi. OMusic no Anzi ngizobayeka basebancane, ngifuna ukuqasha inkabe endala. Nimtsheleni uZakwe ukuthi ngithi ngiyamfuna la azoba usicapha. Uyabona namhlanje ngashaya i-shaking ngethi yokuba phezulu umfana ngiyamxosha. Ngizavuka futhi nakusasa. Imoto ishoda ngo-driver. Imoto ke nazi ke ishoda ngo-driver ke makunje. Angimfuni kodwa u-driver ongagezi ongagqoka u-Prenot. Driver ongagqoka u-Prenot angimfuni ngqo. Ayi baba yini ziyangishaya manje ayi. Ziyangishaya ngina one load angidlile baba yini. Jabula sibali. Ziyangishaya ziyangishaya ngilitshelwe i-Instagram. Sanibona. Ayi ngihlulekile ukuvuka namhlanje ayi. Ngihlulekile ukuvuka namhlanje ziyangishaya kodwa sengivukile. Hayi ngaya umculo awusasibhadali manje, umculo awusasibhadali, ngiyawuyeka umculo ngoba awusibhadali. Ngiyawuyeka umculo ngibuyele erenkeni. Angixoshwanga phela mina erenkeni, kwathiwa mase kubheda ngapha egincini ngibobuya. Kwathiwa mase kubheda egincini ngibobuya ke ngibuyele erenkeni ke ngiyawuyeka lo mculo wenu ngoba niphinde nisithuke futhi kuwo nisikhulumise njalo. Manje cha sengibuyele erenkeni. Ngizoqasha uZakwe njengoba ngishilo, ngiqasha uSjava, ngiqashe uDuncan. Ya, ngiqashe nemfezi emnyama izongiwashela amatekisi. Ngifuna ukuqasha imfezi emnyama izowasha amatekisi, nitshele ukuthi umsebenzi ukhona ngoba ngizwile kuthiwa nayo seyihlele ekhaya iswenka ngekhini zebhola, isakhona manje ukuhamba izo-dry o-Brentwood e-dry clean. Niboyitshela-ke imfezi ukuthi ngizoyiqasha iwashe amatekisi la. Zikhona iy'nsizwa ukuthi yilale edlile. Ngisazodla ke la manje. La eFaraday ngisazodla. NgiseFaraday ngisazodla la, nibatshele bonke labo bantu nithe ngiyabafuna la. Indaba yokuhlala le angeke ibasebenzele. Zonke iy'nsizwa zizongena la. Nitshele imfezi ukuthi ayiyeke ukuswenka ngekhini zebhola emakhaya, ayize la izongiwashela amatekisi la. Nitshele uSjava, uZakho, uDuncan ukuthi ngithe nazi iy'nkabi y'lindile la. Indaba yeginci lezi zomculo ayisasebenzi ngoba ezikamkhulu kangifuni ukuthi y'lale zingadlile. Azizeke la, uyabona nje mina. Ngisayophuza isobho ke manje. Kuyadleka sibani? Kuyadleka sibali. Akukho kudlula lokho sibali. Isobho sibali. Isobho sibali. Selinongiwe leli sibali ngolibona nje. Selinongiwe Selifaka sibali. amakhemikhali isibala liyabhula. Lizokhona sibali ukuthi lisisize. Ayi ake ngidle manje. 7-1.